Ngithokoze kakhulu ithuba uNkulunkulu athe waliveza osukwini lwanamhlanje, sihlangene ngobulungiswa ukuthi okonakele kuyaxoxiswana, kuyalungiswa futhi nangomlomo. Nina beSilo, ngithokozela futhi leli thuba. Ngiyaziqhenya ngokuthi uhlelo lwe-Goodman Foundation seluneminyaka sibambene futhi sibambisene nalo. Ngicela ukuthi ngibabonge qala abe-Goodman Foundation ngaphambi kokuba ngibonge bonke abaholi nabaxhasi abanye abakanye nathi osukwini lwanamhlanje. Ngithokoza kakhulu, babuXaba, waba nesibindi, waba indoda yakwaZulu, ngoba wazi iqiniso nokuthi umlando nolibo lobukhosi kumele luhambe kanjani. Ngangisalwa izimpi-ke ngalezo yikhathi, kuliwa ngibangiswa ubukhosi bungobani, kudidwa abantu isizwe sikababa indlela okungeyiyo, kusetshenzwa ngamanga ukudukisa isizwe. Kodwa i-Goodman Foundation yaba nesibindi kulezo zikhathi ezinzima ukusondela esimeni nasendaweni enganguyo ngaleso sikhathi, ukuthi thina silo siyakuvuma, ayikho enye inkosi ngaphandle kwakho, siza ukubambisana nawe kusukela manje, asinandaba ukuthi ubani uthini, siyazi ukuthi nguwena oweqiniso uNkulunkulu asinikeze yena. Ngalokhu ngiyanibonga kakhulu, ngoba Xaba enanibuzwa nanizwa khona impela, nanilalela, ngoba ngiyake ngisho nje ngithi nibezwe, kodwa futhi ningaba akusho ukuthi niphoqelekile ukubalalela, kodwa wonke umuntu unonembeza ngoba idlozi likhona. Bakwethu, sizwe sikaMageba, makusaphila ubukhosi, mangisekhona nje ngeyinkosi yenu kulesi sikhathi, ngisame mina la, anokwazi nani ukuthi imisamo yenu nokhokho benu nayo isamile. Nina beSilo, sihlangene lapha ngobulungiswa. Ngiyafisa ukuthi lesi sihlava esihlangene ngaso namhlanje, uMdlokombane kade khuluma ngaso, uze wahamba ubaba ekhuluma ngalokhu. Ngangingasho ukuthi isilo esiyolandela noma ngesikhathi sami nami ngizobe ngisakhuluma yona le ndaba le, ukuthi madoda akwaZulu, ngikhuluma nalawa akwaZulu, ngithanda ukukhuluma nezinye izizwe ngoba nginayo inayithi nohala nazo, ngikhuluma nalaba bami. Isicelo, ngicela ukuphinda amagama kaMdlokombane. Ngiyakhumbula sasise-Suncoast ebusuku, uma khona ubaba uMntaka uyolukhumbula lolo suku. Sasise-Suncoast ebusuku, kunenye insizwa yakwaCele la eMkhumbane eyahlaselwa kabuhlungu endlini yayo, ihlezi nonkosikazi namadodakazi ayo omabili. La yangenelwa zinsizwa, zadlwengula, zaze zadlwengulwa, zadlwengula indoda. Kuyethusa. Ngabe kusekhona ubuntu lapho? Wathi uMdlokombane, butho likaZulu, masimazi ukuthi, ngoba phela uMdlokombane wayebeka njengoba injalo inkulu, wayenganqeni lutho. Wathi masanda ukulengisa nje amasende, ukuthi nilengise nje amasende, ake kubonakala ukuthi ngamadoda. Wabeka kanje, ngikhuluma isiZulu, ngiphinda amazwi kababa, ngihamba, wayengalali phela endleleni, enimazi kahle. Wayekhuluma kuze kushonile, ekhuluma naye. Manje mina ngisiyo lenkosi ezokhuluma nani, mina ngifuna ukwenza, angandile ngomlomo, ngizokwenza. Mina besilo, ngoba khona abezindaba lapha ababheke ukuthi sihlangene ngani, ngoba phela makuhlangene uZulu kuyaye kuthiwa sihlangene ngeyiphi. Cha, sizolungisa. Ngizawungena olimini lukaGeorge ukuze nabelungu bazi, bebone ukuthi cha, nathi siyaphikisa, asihambisani nalokhu, nina bendlunkulu. Ngaphambi kokuba ngingene olimini likaGeorge, ngicela ukuba ngithokoze kakhulu ukuthi ngiphakamise ukubonga okukhulu, uNdunankulu kaZulu Shenge, ekubeni kwakho nami sibambisene emsebenzini wesizwe unzima kangaka, okufanele lokhu suku lwanamhlanje ukuthi masibe khona phakathi kwesizwe sikaMageba ukuzokhuza uhlevana olucikelela igama lesizwe, ukukhuphulela isizwe sethu phansi. Ngithokoza kakhulu, Minister of Women and Youth and People with Disability, Her Honorable SS Shikungu. Siyabonga kakhulu, Minister, inkulumo yakho ibingeyakhayo neyaphambili. Sizohlezi siyikhumbula njalo ey'ngqondweni zethu. Siyabonga kakhulu, usiphe umphako wendlela. Ngibonge kakhulu, Executive Member of eThekwini Masipala, Khansela uMngwende, siyabonga kakhulu. Usibonge uMeya Babuxaba, noma ngingamboni nje namhlanje, kodwa ngiyazi ukuthi naye okanye nathi ekukhuzeni lolu hlevana. Bonge kakhulu Nkulunkulu Mdolomba ngami, hlezi useduze kwami, sibambene, sehla senyuka nawe, siwa sivuka. Ngiyabonga kakhulu ukuba udondolo lwami, Nkulunkulu. Ngibonga kakhulu eNdlunkulu yonke engiphelezele namhlanje, mina besilo, abantwana abangobaba bami, abangumthombo nempilo yami nolwazi, ukuncela ulwazi kubo. Ngithokoza kakhulu bondaba, abafowethu abakhona, umntwana wazi, nodadewethu abakhona phakathi kwethu, abazabami kanjalo. Ngiyathokoza ukuthi nizozamazisana nabesilo ubukhosi. Ngithokoza kakhulu, Chairperson of Traditional and Khoisan Leader, Nkosi Shinga, ukuthi isizwe sihlezi sikule mishikashika nale nawe nenkosi Sithole Mundise, sithole isekela lakho. Sithokoza kakhulu, makhosi asedlukulu. Thokoze kakhulu, Bab'Shozi, Mangosuthu. Ukuba khona kwakho kusho lukhulu kuthina ngoba kusema university nala sibuye sibe ney'nkinga ey'fana nalezi khona ukuthi kubanjiswana kanjani. Thokoze kakhulu, McDonald. McDonald, akekho ongawuthandi McDonald. Sithokoze kakhulu, McDonald. Isandla sakho wakhe wasiphonsa nawe kulolu dlevana. Sibheke ukuthi sizobambisana in the near future nani. Thokoza kakhulu and Nkosi multi-choice. Ngiyabonga kakhulu, mzawami, ukuthi nawe ukhona. Ubuhlobo esinabo ne-multi-choice nendlunkulu buhle kakhulu. Nina besilo, ngicabanga ukuthi sengibabonge bonke ukusinikeza ithemba njengoba sikulendlu ukuthi sizobambisana kanjani. Sibonge i-endorsement esuke kumongameli. Siyazi naye ukuthi benesifiso sokuthi abe khona, kodwa ngenxa yemisebenzi yakhe eminingi, ngoba nakho lokhu kuyamthinta kakhulu. Mina besilo, sengenzela laba beyindaba, ngiyacela bakwethu media, ngiyayibingelela nayo, ngiyayibingelela bakwethu, nibhale okuyikho phela, ngiyayincengela, sibambisane. Thokoza kakhulu. Bingelele ingubo isihlalo, ibutho lonke likaZulu elikhona, nina besilo, izintombi eyikhona nombutho wezokuvikela ukuthi ube khona. Ngiyathokoza kakhulu, ngibongele kakhulu nako-Commissioner uMkhwanazi, naye kumele ngabe sinaye la, sasinaye ngonyaka odlule. Namhlanje angimboni, kodwa ngibonile ukuthi uthumele. Ngiyabonga kakhulu, ningibongele nakuye ngoba naye sibambisene kakhulu. Mina besilo, sengenzela izindaba nomhlaba wonke jikelele ngokulimi lukaJoji, sekuyilona esukwakhulunywa ngalo. Ngeke belungu ukusihleba, siyabezwa uma bekhuluma. Mina besilo, ngicela ukuba ngiqale umsebenzi namhlanje ukusuka kobudlelwane phakathi kwethu ne-Goodman Foundation ukuya phambili ngalolu hlevane lokukhanda umuntu, ukukhanda indoda. About 4 years ago, I had the privilege of meeting a group of remarkable men who sought an audience with me at that time. I was deeply engaged in a boy child camp initiative which aimed to educate young men about culture, heritage, and critical issues of gender-based violence. As I continue, these young men left a lasting impression on me. They were not seeking assistance or favors, but instead they came forward with an offer to partner with me in the fight against gender-based violence and femicide. I continue with passion and conviction. They introduced themselves as the Goodman Foundation, embodying the values and commitment we desperately need in our society. Babeyinikele kakhulu kulokhu abakwenzayo. Their willingness. to take action and to be part of a solution serves as a powerful reminder that change begins with us. And together, we can build a society that will uphold respect, inhlonipho, equality, ukulingana, justice. Umthetho awuthatha indawo yawo ngokweqiniso. Since my first encounter with the Goodman Foundation, I have been proud to be associated with their inspiring work. Together, we have collaborated with various partners, including MultiChoice South Africa, which has been steadfast backbone of our campaigns. Today, I am pleased to acknowledge the addition of another extremely corporate citizenship, McDonald's South Africa. Equally encouraging is the active and full participation of the KwaZulu-Natal government under visionary leadership of our Premier, uMphemba ubaba uNtuli. This, instead of partnership of civil society, corporate stakeholders, and government, reflects a collective resolve to the confrontation and untamely eradicated and scourged gender-based violence and femicide in our communities, emphakathini yethu. Lezi zinto zenzeka emphakathini yethu, sikhona. Wena sikwazi ukuthi khona oyodlwengula noma khona oyodlwengulwa noma ubona ukuthi nangu umuntu bemdlwengula, usuke wena ubaleke, ingane yabantu isalile imali, nawe unecala. Ngiyazi bakwethu, isikhathi esiningi kuyake kufele olapha, niyake nikunake lokho, kulimala lo suke ezola, kufa yena. Ningakunqeni ukufa. Umkhulu ke bena kaze bekusaba ukufa, isandlwane sasingesisaba ukufa lapha, sabhekana nesibhamu siphethe imikhono. Nesaba abadlwenguli. Hayi. Zulu, mina besimo ngicela ukuba ngiqhubeke, ngigcine ngikhuluma nomphakathi, ngiyaqhubeka. Indeed, by working together, we are building the foundations of a safer and just for all of us. Mina besilo, le ndaba le esixoxa nje ngesiZulu, ngiyafisa ukuthi lokhu kuyokwenzeka le esigodlweni lekhaya. Lento le isingangokuthi ibiyobikwa esibayeni, emadlozini, ngoba isithanda ukuba inkinga kakhulu. Phela uma sekusehlule, asikunikeza abangasekho, asazi kuyoganga emva kwalokho. Sesibikile thina, sabopha ngisho amafini, ngoba Zulu, asibo ukuthi iy'nswela boya, ngoba phela inswela boya egila lemkhulu akusiyo umuntu. Lento ayishiwo uMdlokombane ukuthi aningibuzele kulaba abantu abadlwengulayo nabahlukumeza abantu besifazane ney'ngane ukuthi ngabe baseyabantu noma sebezilwane. Ikhona indlela yokuphatha umuntu, ikhona futhi indlela yokuphatha isilwane. Lokhu esihlangene ngakho la namhlanje kuyihlazo, kuwubulwane phakathi kwesizwe sethu sihlonishwa kangaka thina umhlaba wonke. Siwu-number one kulesi sihlalo. Yikho ngisukume phansi. Inkinga yami le ukuthi ngivikele abafazi nezingane bakwaZulu. Kuwumsebenzi wami lo. Ngizowenza futhi ngizoqhubeka nawo. Ngoba akusibeki kahle kwezinye izizwe lokhu. Zonke izinto ezimbi cha namhlanje sizokhuza lokho. Kuningi okunye okukhonjwa la. Kuningi sibhamu sikhala la. Yini kwenze njani? Nifunani sininike? Ake nibayeke la bepolitiki ke nize enkosini yenu nizosho ukuthi nifunani. Ngeke ubaba wena nincishe. Nina bendlovu. Zingozi zeyimoto ukudakwa emgwaqweni kukhonjwa la. Uyabona nje ngiyabikelwa manje ngoba siya ko-December ukuthi awu sizwe sikababa kaze kuyoba njani. Kodwa ngiyathandaza ngoba ithemba nginalo ukuthi kuzawulunga. Ngoba ngiyakhuluma noNkulunkulu, angikwazi ukuphatha isizwe esingaka ngingaxhumani noNkulunkulu ukuthi angisize ukuba ngisihole ngisiphathe lesi sizwe ngoba akekho omunye oyokwenza. Mangahle kuhlale omunye umuntu akusuye. Akusuye. Isikhathi sendlula mithi lesi. Bakwethu ngiyacela siwuZulu asisize iy'ncwela bona. Siyabazi futhi labantu abaye iningi labo abagibele emkhulu. Siyabazi. Masani ukwesaba. Akaze sesabe. Cha siyaxoxa, ngifuna ukuyifunda phansi ngoba siyaxoxa. Angithandi ukunikezwa umlungu ukuthi hamba ubatshele ukuthi cha. Ngifuna kusukela enhliziyweni yami ukuthi uma ukuthi ukhona la uyakwenza. Thatha inkosini yakho ke namhlanje ukuthi namhlanje ngihlukana nalento. Kuyeke, ngiyacela ukuyeke, ucelwa inkosi yakho ke manje. Namanye uma ufika ekhaya uthi isilo sicelile. Kunomunye nje umcimbi ebengicabanga ukwenza. Kodwa iy'nsizwa ziyokhala ngami ukuthi iy'ntombi ngekudlula unyaka nje owodwa ezingathintwa nje iy'ntombi zakwaZulu nje unyaka owodwa okowayithinta akhiphe inkomo. Angithi iyona ndlela yokulwa nalesi sihlahla. Ziyoba nophawu lapha ekhanda, imigqoke insonto ebomvu lapha ekhaya, lapha ekhanda, ungayithinti leyo nto. Ngoba iyogcina enduneni, igcine isigcina enkosini uyokhokha. Angithi manje kumele sibone ukuthi ngesintu sethu lento singayilwa kanjani. Siyafisa, siyajabula, umhlanga sinawo wethu nomkhosi wokweshwama, kodwa angiwutholi kahle ngoba iy'nsizwa kazizi kahle. Ngithi cha, lapha emhlangeni angithi abafana bayazi ukuthi gcwele iy'ntombi, bagcwala ngamabhasi ngathi umcimbi wabo ungeyiwo umcimbi wabo, bagcwala bayofuna lezi zinto. Kuyinto enhle-ke leyo. Ngiyathanda isizwe sami ukuthi sande njengoba sisikhulu kangaka. Ngifuna-ke manje kule minyaka ezayo ngizobabiza abafana, abantu besilisa, ukuthi wozani emhlangeni ngokusemthethweni-ke manje nizobabona behamba benjalo ukuze nifunde ukuthi lokhu esikubonayo kuyimvelo yethu thina sizwe sikaZulu ukuthi intombi ihambe ikhululeke phakathi kwezinsizwa ingabi nehlazo noma. Ukuthi yazisaba phakathi kwezinsizwa, ngoba ngenzela ukuthi nikwazi nifunde ukuyiphatha phambi kwalezi ngane, ngoba omakoti benu labo. Fundani manje ukuyiphatha phakathi kwabo. Qala la, hlonipha. Ilokho sizwe sikaMageba engizokudlulisa kakhulu, ukuthi i-Goodman Foundation sizobambisana, sibambene nayo kuyoze kube sekugcineni, ngoba siyabafisa abanye oxaba abafana nawe Xaba ukuthi nabo besondele. Lezi inkinga yiningi futhi, ikakhulukazi kulesi sifundo. Lalelani-ke Zulu, ngimtshele lesi sizwe bese siyohlezi sihlasela thina eyikamoya zona le, ngoba into kamoya kuwumoya lento le isihlasele inabesilo. Akuhleleke iy'nto zethu imisamo, ngoba lokhu ngisho kancane ethi idlozi likhona. Uma usaphefumula ikhona idlozi lakho. Abanye bathi ingelosi ebona yonke into. Alukhu ngiyacela, sizwe sikaMageba, lolu hlevane awu usihudulela phansi sizwe, kanti iseningi izinto zenu okumele la kwaZulu akufele, akumele ngabe khona umZulu ohlupheka. Mina njengenkosi yenu ngiyanitshela lokho kuyiqiniso. Nonke la niney'nto zenu, ninephakelo lenu, ninezwe lenu, ninolimi lwenu, ninenkosi yenu, ninakho konke. Akufanele ngabe khona amaphara. Amaphara adalwa ukuthi khona ingane engafuni ukuhlonipha umthetho wasekhaya, kodwa nje into ethi intandane ayikho kwaZulu. Mina-ke, imina-ke omkhulu kakhulu ubizwa ngentandane. Ngiyake ngithi angisiyo intandane, ngoba nginaso isizwe esiwumama nobaba kimi, nami engingumama nobaba kuso. Ngalokhu nina besilo ngicela ukubambisana, undunankulu wami ekhona, no-MEC bami bekhona, sonke ngokweqiniso nabaxhasi bonke sithokoza.